Sanibonani Dumelang namastelo chane ndimatekwana Stala Vista tada. Hey, namhlanje sisakaza bukhoma sila eMgungundlovu namaphethelo district ke le eyaziwa ngokuthi ke kwaNdonga ibomvu sila eNatalia building okwelinye ke lamabhilidi likahulumeni eliphethe iminyango eyahlukahlukene eminingana siyazi ke futhi liphethe ke namahhovisi amabili ongqongqoshe nje ababili bonke bakuleli bhilidi leli naye ke ungqongqoshe wezempilo kwaZulu Natal uyatholakala khona la esisakazela khona ke bukhoma namhlanje njengemihla ke asihambe sodwa sihamba naye ungqongqoshe usibizele futhi nabantu ke abama specialist esizoxoxa nabo ehlokohloko ezahlukene ke ngoba siyathi inyanga le esikuyona njengamanje inyanga ethinta kakhulu izinto ezithinta umental health ukusebenza lapha nezinto ezithinta izifo engathinta nje nomqondo nalapha na ke kunalabantu laba bathinta into zokudla ama dietitians yabona abantu abaserious abakwenza ukuthi yes but hey absolutely kodwa ke bathe kancane kancane sizoshintsha indlela esidla ngayo kube kuhle ngale kokuchitha isikhathi sithathe ithuba sibingelele kuwe ngqongqoshe siyabingelela Dokozo sibingelele kubabukele emakhaya sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social media platforms ngizwile ke ngeviki elidlulile ukuthi sesiku TikTok siyabingelela nalapho ku TikTok absolutely hayi ke zimnandi izinto lapha ku TikTok kuyashesha ke kodwa ke abekho rough njengalapha kwa Twitter khona umgwaqo engusabayo lo ka Twitter hayi ka Twitter kudlala lapha ka TikTok ufuneka udanse yeah awudansa into engiyenzayo ke safuna nje sibenzele umdansi challenge sengacishe ngaba senkingeni ngakho ukudansa so siyakwenza kodwa sekwavuleleka and ngiyathemba ukuthi ke ngeke besishayela i-challenge ngoba kusuke kuthiwa i-challenge nathi soyenza i-challenge ngesihlulo abanye abantu sakhile zona ngikhumbuzisa ke ngempela sikhona lapha kuma social mediums ethu uyasithola lapha ku Facebook page yathu la KwaZulu Natal sithi KwaZulu Natal Department of Health mawuwenze njalo sithola ku Facebook kanti lapha ku Twitter no TikTok no Instagram usithola ku @KZNHealth noma nje KZNHealth ubusithola kahle kakhulu ku YouTube bathi KZN Department of Health kanti ke uyakwazi nokuwathaphela nje umnyango nodlala uWhatsApp lapha ya ku 0823141167 0823141167 bengithi sizomema umfundisi umoyo namhlanje azovela la manje akayifakile isuit namhlanje kanti usually ugqoka amasuit so kusho ukuthi nange baleka sesiyombiza ngeviki elizayo ke segqoka isuthi bazombona la ekhaya phela uyena umuntu osenza sibe bahle absolutely yena uyashuthana uvele ngazi ukuthi umuhle noma kwesinye isikhathi ungemuhle umuntu nje onomsebenzi omhle kabi umfoka moyo lo wavela wayilanda isuthi kanti akasi ayidlalela sondela moyo uzongena nawe ku TV bazojabula nase Newcastle ukuthi ababancinane ngiyayithanda futhi lento yenzayo ngqongqosho ukuthi ubaveze ngoba sebenze beyijetting nomona uveza mnangele kanti ayilungile lento lena kumele bevelile naye cha sondela ke mntaka moyo sikubingelele nawe emoyeni akwandele bani bese udvula ngomkhuleko manje uzosuke bese kuyonakala la masithi vula ngomkhuleko uneculo alicula engilithandayo ukulizama mfowethu kodwa manje awungakhuleka ekamereni yeah ufuna azwakale la alithi kancane ngeke simmise namhlanje uzolishaya nje singammisi inhlobo walishaye usheshe unqamuleke ngaze ngumise nami mfoka moyo sawubona mfoka moyo sabona umphathi maphisi njani sikhona yaza kwandele bani uthi uvela uqokwe nje osukwini kuthiwa uzokhulumela edweni ubani umoya usitshela ukuthi ubani wenzani eminyangweni umoya umthwebuli uphotographer eminyangweni ikakhulukazi eofisini noma eofisini likangqongqoshe wezempilo absolutely so impela umoyo yimi futhi ke unakho ukucula la maswese endaweni leli culodwa lilodwa licula ungqongqoshe kumele alithole lesibili kodwa salusulicula ke nalo leli ke alishoyo ungqongqoshe uthi cha ulisho kahle uthi nje halamuzi ungalichithi kahle absolutely hayi ngizolithi halamuzi namhla Nkosi siyamangala uma sibheka emumva ukuba wena wawungenathi ngabe safele endleleni hayi ke sijwayele ukumvala masibonza akasayeki kodwa namhlanje usheshwa linqamula siyabonga mfundisi kwande la uwathatha khona lamaculo
Absolutely. No, sibonge kakhulu ngqongqoshe. Mhlawumbe ngale kokuchitha isikhathi ngikhumbulisa abantu ukuthi sila eMgungundlovu namaphethelo bakwethu siyazi ukuthi akhona nama clinic la eMgungundlovu ngqongqoshe. Yabona nje Kranskop banawo ama clinics omakhabeleni clinic ko Greater Win banayo futhi enye clinic lapha nekuthiwa ikakhuka. Ngabi kakhuka. Town Clinic ayikho. Kwaqhwaka. Ikuse Kranskop. Great Town Clinic. No ngisho iCwaka clinic ise Great Town. Ngisho iCwaka lapha ya. Kube noGunjaneni clinic lapha ya eMsinga. Ngenzela abantu bazi ukuthi akhona lama clinic lawo. Futhi siyawahambela sakhokhoba bengaboni ukuthi sifikile kuona. Ingakho ngihlale ngithi nje cha asihlale sibakhumbuze ikhona le ndawo zethu abantu abaye beyofuna ama services khona. Cha ngqongqoshe inyanga le esikuyona inyanga egadla kakhulu lapha ya ekuthenini siqwashise abantu ngento lesifo somdlavuza. Siyazi ukuthi futhi ke isifo ohlale njalo uma uthola ithuba usikhulumise uyikhulumise kakhulu le ethinta abantu besilisa kodwa futhi ke kukhona nayo le kuthiwa igadlela kwabesifazane ethinta nawo into ethinta nawo amabele nani kuthiwa futhi ke kubantu abawu26 abahlaselwa lesifo abesifazane baba u26 empeleni kuthiwa oyedwa kwabesifazane abawu26 uhlaselwa lesifo manje ke isifo ngeke ngikuzwe uma usikhulumise kahle kodwa uthola ukuthi sisemphakathini lapho esikhuluma khona ngiyafisa nala eredweni ukuba athi halamuzi ngaso no asibonge Ntokozo you know isifo somdlavuza generally siningi and uyabona uma ukhuluma ngazo ungagcina ilist inde kakhulu kukhona isifo somdlavuza segazi kukhona esamehlo kukhona uyabona nje the list is endless but ngiyaye ngikhulume noma ngithanda ukukhuluma ngezimbili kakhulukazi iaffect abantu besifazana abamnyama kakhulu more than anything else isifo somdlavuza webele nesifo somdlavuza wesibeletho uyabona ke kubalekile uma ngabe siqala kulosi sebele ukuthi sithi abantu abamnyama njengazo zonke ezinye izinhlaka nabo umdlavuza uyabaphatha uyabona sikhule kuthiwa ke Ntokozo i-cancer eyabelungu umuntu omnyama ngeke izikuphathe i-cancer isifo sabelungu leso singasitholi akulona iqiniso kungenzeka ukuthi mhlambe sasiqale siphatha bona thina singasiphathi kakhulu noma ingoba sasingatest ekuqaleni umuntu ngeke azi okwamanje kodwa uma ngabe sibuka kulezi zifo zombili zizifo ezibabulalayo kakhulu abantu besifazana abamnyama kodwa zizifo ezingafanele ngabe ziyababulala uma ngabe ubheka isifo somdlavuza webele isifo lesi uma ngabe sisheshe satholakala siyakwazi ukuthi sitreateke siyakwazi ukuthi lama cells lawa khona emzimbeni asheshe asuswe noma ke uma ngabe sesambe kakhulu kusisibele noma asuswe emabili but ufuna siqale ngokuchaza ukuthi uyini umdlavuza yabona ke siyeke lo dokotela ngoba odokotela nawo babuza bavele baqale bakhuluma amagama ovatospa bese siyadideka lento inanokrema phakathi lento mangeke so kugcolo siyichaze nje mina nawe ngathi siyaxoxela uyabona ke i-cancer noma umdlavuza kusuke kuhama cells angaphakathi emzimbeni umuntu nomuntu cells umzimba wakhe wonke kodwa indlela ahlala ngayo emzimbeni anendlela ehlelekile nasuke ephila umenjalo uma ngabe ke sekuukuthi lawo ma cells esinawo aseqoqene ahlangana aba into eyodwa ayaqala ayafa ayaqala akha mhlawumbe uthola ukuthi akha kuqumbe aseyinto ke ese dangerous emzimbeni wakho so lawo ma cells lawo ke uma esefile noma ese dangerous kanjalo asuke eseyingozi ngangithi ngesikhathi seCovid-19 isaqala ngithi kubalekile ukuthi wonke umuntu azigade ngoba sonke sinamasosha omzimba amasosha omzimba ke ahamba neage yakhe esikhathini esiningi uma ngabe usena 12 years amasosha omzimba wakho ayashesha ngoba semasha uma usucisha ulingana nathi nje asuke sengaka nawo asheshashesha kodwa hayi kakhulu nje kunako ufuna ukuthatha induku yokudondoloza lutho ke ubavulakazi ubesalingana nobavulakazi ona 69 nawo asuke sekhathele esefuna ukudondolozela esedinga ukubooster so ingakho sathi nasikhuluma ngeCovid-19 sithi wonke umuntu uyayidinga ivaccine but amasosha omzimba siyadinga ukuthi siwaboost so iyafana ke naleyo nto ukuthi ama cells nawo ayagula akhathale wona wahambi ke neage awafani namasosha omzimba now uma ngabe ke ama cells lawo ebakhona emabeleni kutholakala ukuthi umuntu une cancer yamabele kuyaye odokotela uma sile kubona
babe nayo indlela yokuthi ekakhulukazi ebeleni ke basuke bengakwazi ukulivula basuse but uma i-cancer ingakadlulele emzimbeni wonke basuse ibele lodwa uma ngabe liphelele lapho noma bawasuse omabili kuyenzeka ke sikwazi ukuthi siwa replace njengomnyango wezempilo uma ngabe isidingo sikhona but abantu abaningi baye bangakuthandi lokhu kususwa kwamabele ngoba sibonakala njengabantu abesifazane uma ubuhle bethu sibujaja ngezinto ezithize abanye bathi uma ngabe sengisusa amabele ngiyothina ekhaya abanye abadala bathi uma ngisusa amabele uma sengishona emadlozini ngiyophendula ngithini ngoba kusho ukuthi sengibuyele emuva kukhona izicubu ezingekho kanti thina sibona ukuthi kungcono ushode ngezicubu kunokuthi uhambe emhlabeni so i-cancer ke yamabele injalo noma umdlavuza wamabele siyaye sithi ke yini ubona ngani uma ngabe unomdlavuza wamabele amabele ke umuntu wesifazane entokozo uyazazi siyabantu besifazane nje sibaningi amabele ethu awamile ngokufana awalingani kodwa wena njengomuntu wesifazane oyedwa amabele akho kufuna lingani uma emakhulu azoba makhulu wonke ngendlela efanayo uma emancane azoba mancane ngendlela efanayo the moment kuba khona i-change kwi-size yamabele akho ufuna uphuthume uye emtholampilo the moment i-shape uyabona ke ngale ngesize sengiya ku-shape i-shape ukuma the moment ukuma kwebele lakho noma kwamabele kwangafana noma kwangaba yilokho okwaziyo ufuna uphuthume emtholampilo ngeke ngithi ke komama nogogo uma ngabe sixoxa into ebalekile koqala kubalekile ukuthi umuntu wesifazane azitheste amabele akhe usuku nosuku ngoba iyona ndlela yokuthi sikwazi ukuthi siyitheste leyo engakho cost engathathi imali cheap ne-affordable indlela ke yokuzitesta bazojabula laba be-TV ngoba bona bayangibona but into ebalekile ukuthi uthathe izandla nawugeza nje uthathe izandla uyiphakamise uzise phezulu ngesikhathi uphakamisa izandla abantu besifazane bayazi ukuthi namabele ayaphakama absolutely nawugeza so uma ngabe uyibuka esibukweni uphakamisa izandla nje zibe ngaphezulu kwekhanda uyawabuka amabele akho ukuthi emiphi ami lapha ajwayele ukuma khona noma kukhona elincane nelingalingani nelinye uma kuqala kuba naleyo nkinga leyo usuyabona ukuthi ayikhona into ekhona akuphuthume emtholampilo kubalekile futhi uma ugeza sihlala ngaso sonke isikhathi ibele nebele silithinte esabantu besifazane so that uzibheke ukuthi kukhona yini sigaxa okukhona ebeleni akufanele kube nesigaxa ebeleni ibele alifanele libe nesigaxa ngisho kuthiwa namafutha amaningi njengawami akuba amafutha wodwa nje awasigaxa so ufuna wonke umuntu wesifazane every day umegeza alithinte ibele alihambe lonke atheke ukuthi isigaxa likhona ahambe round yabona nje kube ngathi round ebese nalapha nendawo uyindlela yokuthesta leyo ukuthi asikho yini isigaxa nawuqeda kwelinye uye kwelinye absolutely uma ngena sigaxa usuku nosuku kusho ukuthi uyazi ukuthi usafe kubalekile ukuthi sikwenze insuku zonke ngoba the day iqala isingena le cancer ayibemezeli ayisho kumuntu so uyakwazi ukuthi usheshe uyiteste nokuthi usheshe uyicheck and the moment ukhona into encane oyibonayo uhambe uye emtholampilo absolutely ngeke okwesithathu ngithi amabele omuntu wesifazane awaphuma uketshezi aphuma uketshezi kuphela umkhulelwe noma uncelisi so uma ngabe ungakhulelwe ungancelisi kukhona uketshezi oluphuma ebeleni hamba uye emtholampilo ngoba lokho kusho ukuthi kukhona inkinga ekhona ngiyafisa ukusho kogogo nomama emakhaya ukuthi uma ngabe umakoti noma ingane yala ekhaya ibonakala isiphuma uketshezi emabeleni asingaqali ngokuthi uthakathiwe yebo asingaqali ngokuthi uthakathiwe kungenzeka ukuthi uthakathiwe asibazi phela abazi kodwa qala eminyangweni wezempilo okuqala bakubuke eminyangweni wezempilo bese kuba yibona abashoyo ukuthi hayi akunalutho usuyahamba ke uya kubelaphi bendabuko ngoba phela siyasebenzisana nabo ngeke sikhulume kabi ngabo kakhulu cha impela ngikhumisa umlaleli lapha ekhaya uthi igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za lapho umnyango wezempilo kwaZulu Natal usuke uzabukhoma kuwe ekhaya njengoba umuza kungqongqoshe eqeqebuka namhlanje ngecancer le impela esasa bayajabula laba babuka active ngoba babona upotoza ubakhombisa kahle ngidabukela laba balapha yana kuledo ngoba ababoni lapho ngoba usubachazela ukuthi kuyapotoza uyabona ngiyabona ibele liyathintwa liyapotoza lapha na yabona laba babuka active nje ngiyababona ngamehlo engqondo bayajabula lapha bayabona ibele ukuthi umehluko okay akungayi lapho
agcina sekuhamba nelo kodwa ngizile ukuthi mabephakamisa izandla ingcengce ibisenye isale enye iphakama so sekukhona ke okufune bekugade impela absolutely ngithena ngichaza ngathi amabele omuntu wesifazane awalingani Yes. size awafani ngokweshape Absolutely. ngamanye amagama awalingani ngokuthi angakanani Yes. awamile ngokufana Absolutely. so kuyenzeka kodwa umuntu wesifazane yedwa amabele akhama ngendlela efanayo Okay. uma ngabe uphakamisa izandla zombili akufanele kube khona ibele eliphakamayo lishiye Elinye lisale. ngoba lokho kusuke sokukhombisa ukuthi kunenkinga Okay. amabele futhi umuwezwa ngathi khona elinye elisindayo ukudlula kwelinye noma elisindayo ukudlula elinye kusho ukuthi kunenkinga esikusikhona Yeah. hamba uye emtholampilo uhamba uyotesta bazokwazi ukuthi bakusize umdlavuza ke wesibili ngitheke inkinga esesijwayele ukuthi sibe nayo thina ukuthi uma siqala siba nenkinga kuthiwa hayi umakhothwa la ekhaya usethakathini nganyala ekhaya ithakathini kungenzeka ikhona imithi abantu abamnyama Bayakhendla absolutely yeah. isayensi yangempela inkinga ukuthi angaze abangiphi ngani le sayensi siyothola imali emabhenki yabo bethiwa siyabazi ukuthola imali emabhenki ngale sayensi ngabe si-rich kabi ndoda ke kulungile Yey baze bethumele nezulu athumelele ayi madoda kwabanye abantu esifuna kufike samina sibameme kule show bezosixoxela absolutely so kodwa ke abelaphi bendabuko baye bathi abathakathi la oh yes bathi asingabahlanganisi nabathakathi bona baye lapho laba benze njalo ke ubuthakathi lokho so ngithi ke mina uma ngabe ingane yala ekhaya umama wala ekhaya umakhothwa la ekhaya etholakala nalezo zinto kulungile singaya kubelaphi kodwa asiqale emnyangweni wezempilo so that nathi emnyangweni wezempilo sikwazi ukutesta kahle sibone ukuthi ngempela inkinga ikuphi so ikhensa yokuqala le yesibili ilesithe ikhensa yesibeletho ikhensa yesibeletho ke siyitesta emnyangweni wezempilo ngento ebizwa ngokuthi pap smear abantu besifazane ke siyabagqugquzela ukuthi njalo emva kweminyaka emibili bahambe bayotesta so that kukwazi ukucheck ukuthi lama cells esikhuluma ngawo akhona yini noma wekho uma ngabe eyotesta etholakala ama cells into engcono ngomdlavuza wesibeletho ukuthi kusekukhona ngisho umshini manje okwazi ukuthi uvele ufakwe kukekelezelwe nje lama cells abukeka ngokuthi ayinkingi umshini ubizwa ngokuthi that machine bese sisika wona siyakhipha process esheshayo la ayithathi ngisho 30 minutes siyenza kule ibhedlela kubantu esihamba nazo semphakathini oqala nje le machine sikhona ebhedleleni zethu zonke ibhedlela zethu siyazama uku-eda ukuthi kungabe umshini owodwa so that abantu besifazane bakwazi ukuyithola access to yona but even nalapha esinesibhedlela kubantu khona sisuke sinayo ngoba phela ngithi sithi ithatha 30 minutes kulula nje ukuthi umuntu wesifazane afike athi cha nginale nkinga ngicela ningisize bese yasizakala inkinga kodwa engaba khona kwesinye isikhathi uma ngabe umuntu engakazi azayitha ayenze pap smear naqala enze pap smear kuqala kubonakala ukuthi isibeletho sakhe simi kanjani ebese eyasizakala leyo umdlavuza wesibeletho uyababulala abantu besifazane kakhulukazi abamnyama kodwa ubabulala isidingo singekho ngoba uyelapheka uma ngabe kutholakala ekuseni ukuthi ukhona yingakho sibacela abantu bakithi ukuthi abakuthathe kubona abantu besifazane every 2 years abahambe bayokwenza pap smear basiteste namabele uyabona ke into ye pap smear ibalekile ngoba isiza ukuthi omama babajwayeze nabantwana babo ezibekhula bazi ukuthi i-pap smear nje umuntu mesena 18 nangaphezulu akahamba ajwayele ukuthi ayenze kwakuthiwa ke sikhula thina i-pap smear ngicabanga ukuthi sasiyenza every 8 years or so kodwa ke izinto seziyashintsha ke manje ukuthi wathi uqala uba sexually active every 2 years or so kufuna uhambe uyoyitest just so that kubonakala ukuthi ayikho yini into ekunyonyobelayo. Ngqongqoshe lena yenye ke yezinyanga ethinta i-mental health izifo lezi ezithinta ke umqondo ukusebenza nje komqondo nani bake bathi kusikhumbuzisa ukuthi akusho njalo ukuthi umuntu kuyoze kuthiwe ngoba useyagula kuthiwa useyahlanya kuma kuthiwa mental health uyangena ke lapho ungena nakithi nje thina esihambayo nangenyawo ngoba yinto othothi sinezifo ezigule ezihlukahlukene ezithinta umqondo omunye umuntu useyahayiza kungonakele lutho omunye uyikhulumela yedwa omunye usiyacaphuna lapha ikhona ke insizwa yakazuma esizoxoxa nayo kodwa wena nje kuyigoqa phezulu ngoba phela siyathi inyanga le eminyangweni ethinta izinto ze mental health ungathini kuwe Ngqongqoshe emfisa uku-emphasize nje kulokho Ntokozo ngicabanga ukuthi sihlale sikusho nasikhuluma nge-mental health ukuthi isifo lesi esithinta noma ubani isifo lesi esi-affecta sonke
and ama-levels e-mental health awalingani. Kukhona ozothi ungibona njengoba sikubona uhleka nje usihlekisa kanje kanti une-depression. Uyabona? I-depression is part of i-mental health. And thina-ke njengabantu abamnyama esikhathi ngizogxila futhi kulokhu ngoba indlela esicabanga ngayo. Thina njengabantu abamnyama esikhathi esiningi siyayicabanga ukuthi i-mental health iqhamuka kuphela umuntu mase exosha amaphela. Kanti ayiqhamuki lapho kuphela. Uma nje uqala ube nengcindezi engqondweni isiyaqala yak-affect mental health. Uyathola ukuthi mhlambe emhlabeni nje sibaningi singaka more than 50% ye-population noma abantu abangaphezulu ka-50% abaphila emhlabeni iyaba-affect mental health noma ukugula kwengqondo ngendlela ethize nelevel ethize. So kubalulekile ukuthi sikuthathe serious futhi singahlekisi ngakho. Siyasibona kwesinye isikhathi ukuthi abantu bathi nabekhuluma nge-mental health abanye baze bagcine besaba ukuphumela obala ngoba besaba ukuthi kuzothiwana ekhaya umphakathi wakithi uzongithatha kanjani umndeni wakithi uzobukwa kanjani uma ngabe ngikhuluma ngendaba ye-mental health. Ingakho sigcina iy'ngane zethu ezibume ko-matric kanje ezinye zazo zigcina noma ezise-high school ezinye zazo zigcina ziyibulala because zisuke zi-under pressure. Leyo pressure leyo kwayona iyiphathi ye-mental health. So kubalulekile ukuthi iyithathe serious. Cha lapha kuno-anonymous manje insizwa le esibhalelayo isivele yathi nje anoni. Anonymous laphana e-NRB uyaphila e-Richards Bay. Ngiyaphila mfowethu. Bengifuna ukwazi ngqongqoshe. Maku usuku lwa-15 hayi kunenkinga kakhulu nje amanyesi ayahamba. Isikhathi esingali ilunch amanyesi u-30 minutes hour noma 2 hours. Ngoba ngathi banyamaza isikhathi eside kakhulu emaklinikhi nje. Asinenkinga yabona nje abantu abaye emaklinikhi namhlanje. Thola ukuthi usiza abantu bayanyamalala. Ikakhulu babeholile 12 bahamba boze bebuya abantu ngo3 abanye babaleke nezikhwama mokudi isihlanu. Ayizekani kwa health ilunch esikhathini ufuna ukwazi lokho. Silekeleleke kodwa we-anonymity usitshela yiphi le clinic okhuluma ngayo ngoba phela iwuthola kunayo le clinic eyinkinga usiphi igama layo. Maningi nje ngaqala nje isondombili ngize eGindlovu ngize eThokozani la sesikhaweni emaklinikhi nje. Hayi bayanyamalala abantu bakhona. Basheshe banyamalala. Alright. Nokulungile anonymous siyabonga kakhulu sizoyibheka leyo ndaba. Ngicabanga ukuthi amaviki amabili adlule sasikhona laphana Richards Bay no esikhaleni. Sayithola icomplaint yokuthi amanye ama-clinics ethu laphana awasebenzi kahle nokuthi uma ngabe onesi kusho complaint onesi uma ngabe behamba beyodla bahamba bonke kanye kuvalwe abantu bakithi bangasizakali. Sizoyibheka-ke leyo nto akufanele kodwa uma ngabe umuntu ehola ngoba phela namhlanje futhi siholile kufuna ngabe sisebenzi. Absolutely. Umuntu uma eholile nakalolu suku ahole ngalo kusuke kuyi-full day. Ayikho into yokuthi uthatha i-half day ngoba uholile sekufuna uhambe uye itolo. Cha, uthatha i-full day yakho usebenze ngelanga off ngalo bese kuba yilona-ke ilanga oyothenga ngalo noma uma ngabe uphuma ngo-4 eclinic noma uphuma ngo-5 emsebenzini usugibela indlela yakho idlule emoto usubandlula-ke nangabe imoto isavula. Absolutely. Akufanele abantu bathathe 2 hours 3 hours beya elunchini just because baholile kodwa-ke ngoba umfowethu useyishilo kumele isiyibheke ngoba engangiyazi le ngqongqoshe eyayixaka kakhulu leyokuthi kwakuthiwa kufuneka ngo-12 kuyohlalwa lapha emshinini ukuze uthi mayingena nje bilandwa yonke semdamo kodwa kusuke kusebusuku-ke lapho. Abanye labo ba kuthiwa yayithi mayingena nje kufuneka iphuthunywa leyo mali kodwa-ke cha le ayirayizayo inkinga-ke le ekuzomele isukunyelwe ngempela ngoba kusho ukuthi-ke o-district director nabaphathi kumele bayazi ukuthi nakho kuthiwa la makuholiwe komakliniki kuthiwa hayi-ke kuba umntu waserome nje hayi benisafica muthi ilunch yakhona ivele ibe u5 to 6 hours. Okusho ukuthi kwanamhlanje-ke nje nangiphuma u-HOD kufuna athole i-report kuwo wonke o-district director. Absolutely. Ukuthi obani kade besebenza namhlanje isikhathi nje sivele siyenze into esheshe. Nami sengizodlula la embali eklinikhi nje ngi-check ukuthi baphuma ngoba isikhathi ngiyayinikwa leyo duty manje lapha embali sengiyithathile ngibheke khona. Cha ngqongqoshe mhlambe-ke kunalento ekuthiwa i-referral system njengoba usakhuluma ngayo le mental health bakhona-ke abayibuza ukuthi yesithi kukhulunywa indaba yo-referral system ithini into ye-referral system isebenza kanjani la emnyangweni? I-referral system Ntokozo iwuhlelo uhulumeni alifake lwabakhona ukwenzela ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze kahle sisebenze kahle nomphakathi. Absolutely. Angazi-ke noma ufuna ukuyithatha umpumi nangumpumi ichonco lapha empangeni iyangena-ke empangeni namhlanje sebedotshile wempumi
Ngena Mpumeli usemoyeni. Yebo sabona. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila baphila nabantu empangeni. Yebo bayaphila. Ngawuba kithi uthina nangungqongqoshe. Buza wena aba emakliniki bengavumeli ukuthi senze i-test niye abantu abancane. Mawuseyingane abavumi. Eqala kuyona I'm not sure ukuthi yena iphi age mhlawumbe u-30 oba I'm not sure kodwa nje mhlawumbe 27 abavumeli ukuthi wenze i-test niye. Mawusemncane. Yiphi clinic ngane yami? Yiphi clinic mntanami? Yiphi clinic sisi? Yiphi kwabhalwa nje kwabekwe i-notice ukuthi baqala from i-age engaka to age engaka ukwenza i-test. Uthe yiphi clinic? Hello? Yiphi clinic okhuluma ngayo mntanami? Ngike ngaya ekliniki eseThekwini edrobheni ekucommercial. Ngoba inkinga ngalamathi amanye amaclinic alapha eThekwini uthola private amanye uthola ilawa angaphansi kwamasipala kokunye. So ke yikho kufanele sithole igama layo ukuze sikwazi ukuyisukumela indaba yayo. Kodwa ke kezwakala dadewethu uzokuphendula ungqongqoshe. No, siyabonga kuMpumi ngalowo mbuzo. Asiqale nje ngokusho ukuthi cha, i-age group njoba ngeke ngasho ukuthi nasunomnyaka o18 nangaphezulu ufuna uhambe yo test. Absolutely. Kodwa awukwazi ukutesta lo nyaka naloya nyaka. Bayachecka ukuthi ubugcine nini ukutesta, bakutesta emva kwa 2 years noma emva kwa 3 years depending ukuthi i-process yabo imi kanjani. So kufuna uMpume ke aphinda asinikeze information yokuthi le clinic ibizwa ngani so that sikwazi ukucheck. Asinayo ke thina njengomnyango wezempilo i-clinic eku-commercial room. Kungenzeka ke ukuthi i-clinic e-private mhlambi bona ba decide ukwenza lokho and naseThekwini ngicabanga ukuthi banayo angikaze ngiyibone lo masipala kodwa angasinikeza information sizomcheckela. Absolutely. Kade ngikhuluma ke ungene ngisakhuluma ngendaba ye referral system ukuze sikwazi ukuthi sisebenze. Sathatha isinqumo njengomnyango wezempilo ukuthi kufuna sikuhlukanise ukusebenza kwethu. Remember uma ngabe ukhuluma ngomnyango wezempilo ukhuluma ngama levels noma amazinga angafani. Khona i-clinic khona ama-clinic amancane. Kube khona i-clinic ewu-24 hours. Bese ngaphezulu kwayo kukhona indawo i-facility esiyibiza ngokuthi isibhedlela esincane mini hospital okuyi-CHC. Ngaphezulu kwayo khona i-district hospital, regional hospital, tertiary hospital ne-central hospital. Uyabona ukuthi inde kakhulu. Okusho ukuthi abasebenzi bezempilo bayahlukaniswa ukuthi baqashwa kanjani. Uma ngabe uya e-clinic uyamthola unurse, uyamthola udokotela kwezinye indawo hayi kuzo zonke. Uma uya e-CHC uyabathola onurse, uyabathola nodokotela abaningi. Usually kuba ama-general practitioners kungabi ama-specialist. Uma ngabe uya kwi-district nakhona uthola ama-specializer nge-level ethize ezikhuphuka nama-specialist ayakhuphuka. Okusho lokhu kwenzela ukuthi ngoba ama-specialist ethu awabi maningi asikwazi ukuthi babe sendaweni eyodwa. So i-referral system iyayithi iyalapho okuseduze kwakho khona ebese ibona bayakwazi ukutshela ukuthi iyiphi enye facility okufuna ureferral yona uma ngabe ukugula kwakho kungaphezulu. Ngamanye amagama uma ngabe uphethwe umkhuhlane uma nje ngiphethwe umkhuhlane namhlanje asikho isidingo sokuthi ngesibhedlela. Ngoba ngizofika esibhedlela sibe baningi kanti into esiyoyinikezwa nje into efanayo encane yokuthi sithithe umkhuhlane. Asahambe semnyangweni ekliniki oseduzane uma ngabe isigulo sakho noma ukugula kwakho kungaphezulu iklinik yakwazi ukurefer. Irefer either e-CHC or ku-district hospital eseduze. Abanye bayazi ukuthi uyakwazi ukusuka eklinik uye kwisibhedlela esingaphezulu isibhedlela esinama-specialist amaningi. So siyayisibaceleke abantu bakithi ukuthi abayilalele leyo ndlela yokusebenza ngoba isiza thina sonke ukuthi sikwazi ukuthi silapheke. Uyabona nje uma ngabe uzosuka unomkhuhlane uye eKing Edward Hospital ngenza isibonelo kanti ubungaya eklinik uzofika eKing Edward uhlala ama-queues amade ebese unikezwa nje amaphilisi ekhanda nomuthi wokukhwehlela. Ubungawuthola eklinik. Ubungakuthola eklinik ungadingi ukugibela ubungadingi ukulinda isikhathi eside equeuini bekuseduze kwakho. So siyacela abantu bakithi uma beqala ukugula bangene kuma-clinics ethu ukuze bakwazi ukuthi barefereke ngendlela okuyiyona yona. Bengibathembisile ke lapha kwi-social media ukuthi sizoyana khona siyobabheka. Ngiyabona ke lapha kwi-Facebook page yethu KwaZulu-Natal Department of Health usithembile Dlamini uthi ngibingelele ngicela ukubuza uma ngiya esibhedlela
abayiboni into engiphethe okubhlungu ngiyagula kabuhlungu angikwazi ukwenza lutho ngiyavaleka umoya ikhanda isiyezi ngayeka nokusebenza anginayo nemali yokuya kodokotela impilo yami imile engaya kuso sathi inhliziyo inamanzi iconsa negazi inkinga abasebenzelani nesibhedlela ngikhathazekile ngicela usizo akasisho igama lesibhedlela uthi lapha yakhona kwathiwa kuconsa amanzi kuconsa ngisho inhliziyo iyaconsa angazi isibhedlela lesasiyibona ngempela inhliziyo econsa kangaka usithembile lo Dlamini kodwa ke ngiyathemba ukuthi ke kunompumi futhi lapha chonco osengenile lapha ya uyabuya awu kodwa umpumi wempumi yebo sawona ungamkile mfowethu yebo network okay ubusasinika igama le clinic commercial commercial okay no siyabonga kakhulu ke dadewethu hayi ngicela ukubuza umbuzo futhi phindako kokugcina okay mina ngicela ukubuza ukuthi indaba ama-post njengale post ephumile nje ema-educators why benga-include ama-clinic lawa asemakhaya befaka njalo indawo lezi emalokishini kodwa emakhaya nje abawanakile ama-clinic lawa asemakhaya kuphuma ama-post bese bengawanaka ama-clinic okay uyizwile ungqongqoshe uzophendula siyabonga kakhulu angiqale ngale kampume ama-peer educators ama-post esinawo kuma-facilities ethu wonke ama-clinic wena asemakhaya noma asendaweni asemalokishini ukuthi nje mhlawumbe ngafuna sitshele ukuthi eyakuphi okungenzeka ukuthi mhlawumbe kunomuntu okhona oyi-peer educator lapho abangezukwazi ukuthi baphinde baqashe omunye ngoba nayo iyahamba nendaba yey'mali ukuthi iklinikhi iyakwazi ukuthi ibe nayo iy'mali usithembile Dlamini ngicabanga uDokozo njengoba ethu unenkinga kazange asizakale esibhedlela kungafuna kunikeza ama-details akhe so that sikwazi ukuthi sibuye kuyena simtholele usizo sikhulume naye nodokotela bakwazi ukuzwa kahle eduze sibone ukuthi inkinga yakhe ikuphi and then we take it from there. Wokugcina ke Andile sithatha emoyeni sawubuya uyaphila kodwa sikhona bayaphila abantu ondini olumahlekile ngibelele nomhlomisha ngapho hello yebo Andile uyaphila yes sikhona ngizwela phansi la ngazi noma inetwork yami yini engathi yakhe impela ngoba wena siyakuzwa hayi no ngimhlomisha sibonga kakhulu uhlelo lami ethulela lona njengomnyango ngibuza nje la njengesakhamuzi sasendaweni engapho olweni sinenkinga la mhlomisha cishe sithi yayazi indaba yesibhedlela la iSt Francis kanye yes la ukuthi esinye siyavalwa esinye kwanjani manje umbuzo ogcina usuka mkhulu ukuthi ngoba la ngesikhathi se-COVID isemishwa esinye sesibhedlela esakhovayo sase-St Francis lesikhuluma indaba yaseBhasi kufakwe imali ukuze silungiswe kwenzeka kanjani indaba yokusebenzisana kwalezi zibhedlela ngoba cha impela ngapha umphakathi usubhilishe kwaze kwabaningi baqondana nendaba yalezi zibhedlela lezi. Alright. Andile asikho isibhedlela esivalwayo. iSt Francis ayivalwa. iSt Francis nesibhedlela lesokhuluma ngaso zisondelene. Zizoba yilento esiyibiza ngokuthi complex. Ake sayichaza Ntokozo le. Yes. Zizoba yicomplex eyodwa. Okusho ukuthi amanye ama-services azoba se-St Francis, amanye ama-services abe ku-main hospital. Ngeke sifake imali engangemali esayifaka ngesikhathi siya ku-COVID. Bese sivele sivuka namhlanje sithi sibhedlela sesiyasivala. Cha, ngeke sikwenze lokho. Kodwa singeke sikwenze futhi ukuthi ube nezibhedlela ezi-7 kilometers away from each other. Bese uba management yonke uno-CEO, uno-CFO, uno-manager wani nangapha ube no-manager abafanayo ngoba asinayo imali eyanele. So sine-process ke ye-rationalization yokuthi izibhedlela ezisondelene siyithole indlela yokuthi i-management ibe yodwa kodwa ama-services ahlukaniswe. So asikho isibhedlela esivalayo, ama-services nje azohlukaniswa. No, ngiyathemba ukuthi icace kahle kakhulu. Ngqongqoshe ngizocela sisuke ngejubane manje ngoba isikhathi asisekho ngakuthina sibhekeke kuyinsizwa le yakazuma okuyiyona ezivakashele namhlanje ezosixoxela kahle kabanzi ngento ye-mental health. Ngibingelele mfokazuma ngithi nje sitshela ukuthi ubani wenzani futhi la eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natal. Okay. Ngiyabingelela ku-MEC, ngibingelele nakwena Bhuti Ntokozo. Igama lami uAyanda Zuma, ngiyi-clinical psychologist esebenza
PMB Assessment Center kwi-clinic under i-North Daily Isibhedlela. Absolutely, yeah, isibhedlela esikhulu kakhulu ke leso nodele. Yini ke i-attention deficit hyperactive disorder? Yabona ke into ofuna mawuyisho lo udonsa ngisho umoya le uthi udonse kahle. Engathi uyena ufuna alichaze leli gama ngoba selivelela kuhlula masekuqale. Cha ngingosho lishaye kahle uthi ngenzela nina nilizwe emakhaya. I-ADHD. Lisho mngani wami kaze ngiyowa lapha phansi. Kule condition i-mental illness. Okay. Sizokhumbula ukuthi i-behavior noma indlela esifila ngayo iba i-mental illness mayisifike kwi-point la isiphazamisa khona either emsebenzini or esikoleni or kuma-relationships. Yes. So mangabe sibuka i-attention deficit hyperactivity disorder which is ADHD. Okay. Mhlambe kuze ngiyi-simplify. Yes. So khumbula ukuthi ingane mayikhula isencane, the reason why ngiqala khona lapha ngoba ifola under ama-disorders esiwabiza ngama-neurodevelopmental delays. Okay. Or disorders. Ubuthi uyenza ibelula ngapha ngithi kodwa ngathi usixhina kakhulu isisinda kakhulu. Siyenza sinda kakhulu. Okusho ukuthi mangabe ingane ikhula kune behavior esi-expectayo enganeni ezoba normal. Okay. For example ingane mangabe sesontweni iyakwazi ukuphuma ingena ngoba ikwazi ukuhlala isikhathi eside. Yes. Ingane iyakwazi ukuthi abantu bemekhuluma ifike interject, ifike ikhulume nayo. Iyakwazi ingane futhi ukuthi idinwe isheshe ishaye. Okay. But si expect ukuthi as ingane ikhula especially masifika kwi-age la isiqala khona isikole ibisifunda ama-skills athile. Okay. So sibuka la ukuthi iyakwazi ingane ukuhlala eklasini, i-concentrate, i-focus kwinto efundiswayo kuze kuphele isikhathi se-lesson. Oh yes. Iyakwazi ingane ukuthi mangabe iphazanyiswa yenye ingane esikoleni ikwazi ukustopha, i-reflect kuleyo nto eyenzakalayo bese mhlambe itshela uthisha. Okay. Ingasheshe ishaye kwezinye ingane. Iyakwazi nokuhlala kwi-exam ibhale iziqede noma isheshe iluze interest nje iphume ishiye kanjalo. So basically into engizama ukuyichaza ukuthi i-ADHD iyi-condition la umuntu osuke sefike khona kwi-school going age. Okay. La isibona khona izingane zihluleka ukufunda esikoleni not because azinayo intellectual capacity, but because kunama issues akhona nje ukuthi ayikwazi ukuhlala ilesson iziphele, uthisha uthefundisa ibe daydreamer icabanga ezinye izinto. Abanye baze mhlambe baphazamise eklasini ngoba usebhorekile uyashesha ukubhoreka. Mangabe benikezwe ama-task ukuthi babhale angaqedi umsebenzi. So kugcina lokho ku-affecta i-performance esikoleni. Mhlambe ingane izifeyile not because ayinayo intellectual capacity yokuthi iphase but ile condition le engatreateka kuze ingane ikwazi ukufunda. Usuzothi umbuzo wami ke ubona ngani ukuthi umuntu analesifo ba usungibekile esithombeni ukuthi ke ubona ngani ukuthi umuntu mhlambe ke sidalwa yini into futhi ongaqhamuka ukuthi mhlambe into yasekhaya nje le hayi into yakubo bonke babe kuzokuthiwa hayi inhlanya zakhona lapha kwasibani bani but ke ubona ngani kumntwana ukuthi hayi cha idalwa yini kwashaqwa. So mhlambe fanele silungise la isikhathi esiningi masicabanga nge-ADHD sike sicabanga ingane. Yeah. I-condition eqala esijwayele ukuyidiagnose kwi-childhood. Kodwa ayilapheki. Okusho ukuthi sinabantu abadala abane-ADHD. Ngayibona. Ngasho ngayibona. So uzokhumbula ukuthi ngithe kuba ilama behavioral traits akwenza ungakwazi ukufunctiona esikoleni noma emsebenzini noma kuma relationships sengibala nabantu abadala. Mangabe sibuka i-research ithi ingane eyodwa kwezu-20 i-diagnosed nge-ADHD, but most importantly 1 million people la eSouth Africa. Don't say. Abadiagnoziwe nge-ADHD. Abantu abadala not ingane. This is the research ebekade yenziwa i-Society yaka Psychiatry. So sibona ngani ingane mangabe ine-ADHD bese ngibalile. Yeah. So kuyenzeka ingane kube ingane ephaphile, kube ingane ekhulumayo kuze kuthiwa ikhuluma kakhulu, kube ingane eklasini ehlezi phakamisa iphendula mangabe uthisha efundisa. But i-question ithi at what point la isithi khona i-ADHD? If sekuphazamisa ukufunda kwezinye ingane eklasini or
yena qobo lwakhe. So this is ingane ekuzohlezi uthisha ethi ayoqeda umsebenzi eklasini. This is ingane ekuzothiwa uthisha efundisa mhlawumbe ibiyenza amajoke ibehleka abanye. This is ingane ezosukuma ivele iphuma ihambe eklasini. This is ingane eba disorganized, elahla amapeni, ilahla icathulo, ilahla amajezi, and all of that. But leyo behavior fanele siyibone esikoleni siphinde siyibone nasekhaya. Ngokulandela kwenu idakamizwa ingakanani indima edlalwa izona ngale kuphela mhlawumbe kube idakamizwa ezithathwa ingane kwakuona ukuthi umzali mayisakhulelwe mhlawumbe edla idakamizwa noma umzali wayedla idakamizwa but ngokulandela into ethinta idakamizwa ihamba ifikephi nalolu daba lokhuluma ngalo. Ngokwe research ayikho into elinka i-ADHD nezidakamizwa kumzali while esakhulelwa. But i-research iyasuggest ukuthi abantu, especially abantu abadala, remember ngithe ayilapheki kodwa siyakwazi ukuyimanage. So kubantu abadala abane-ADHD kuzoba umuntu oba impulsive, umuntu owenza ama-decisions ngaphandle kokucabanga ama-consequences. Kuzoba umuntu ongakwazi ukuconcentrate emsebenzini, angasubmit ama-reports. Kuba umuntu ohleze disorganized, izinto akazenzi ngesikhathi. Kuzoba umuntu osheshayo ukushaya, mhlawumbe ukuhlulekayo ukuyicontroller kuma emotions akhe. Mhlawumbe kuba umuntu ophila impilo nje reckless, phuza kakhulu, aspend imali, realize ukuthi useyispendile imali ye-rent and all of those things. Isi affect ama relationships, affect nomsebenzi. Usually that's where we see abantu abadala begcina sebesebenzisa ama substances or ama drugs. Remember ukuthi isikhathi esiningi i-drug or i-substance siyisebenzisa as a way of coping. So the question should always be, if umuntu ene-addiction uzama ukucopa ngani? And in this case we can find ukuthi a person is using utshwala or any substance or ama drugs as a way of coping with the condition. Uzokhumbula ukuthi ngithe i-affecta nasemsebenzini. So if emsebenzini awabhala ama-reports, ama-deadlines awukwazi ukuwamit, ugcina usuba ne-stress, ugcina usuba ne-depression. So asadili ne-ADHD kuphela, but sekhona i-anxiety, sekhona ne-depression. Then mhlambe even idakamizwa zingene as a way of coping with lawo manje. Bese ke omunye umbuzo engizoba nawo uthi ke la nto ke ukuthi thina lapha kobantu isikhathi esiningi sinayo lento yokumhleka umuntu. Uthola ukuthi umuntu nje ukuthi kungathi simdakaze simhleke. Niyeni ke nini ukuthi yiphi indlela esingagwema ngayo ukuthi ngoba ngiyathemba ukuthi kuba nayo indlela kum-affecta ngayo lowo mntwana loyo noma lowo muntu osuke semdala enalama disorders. I think i-stigma nje sisonke into esizama ukulwa nayo, especially ngale nyanga ukuthi makuza kwi-mental health nama mental illnesses. I think the first step uku-understand ukuthi yini i-mental illness. Abantu khona bezokwazi ukukhuleka baye kobona ama-psychologist nama-psychiatrist ba-diagnose. But isikhathi esiningi nje obusho ukuthi mangabe kukhona ukuhlekwa mhlambe kumphakathi abantu bagcina bengayi kobona ama-psychologist ngoba wazi ukuthi ukubona i-psychologist kusho ukuthi uphazamisekile. Or usuyahlanya mangizosebenzisa leyo term. But also most importantly sinabazali abaningi abathothisha mase be-identify ama-issues bangafuni ukuhambisa ingane kuma-psychologist ngoba ifear ukuthi kuzothiwa ingane yakhe iyahlanya. Igcina ingane engalithola usizo, ingaspread isikole not because ayikwazi ukufunda, i-understand i-grasp le nto, but because inalama issues ebese ngiwabalile. So i-stigma nje sisonke, but most importantly masikhuluma nge-stigma sikhulume nge-social stigma kwabanye abantu. Enye into esirealizayo kakhulu kunento ekuthiwa internalized stigma. When wena ophila naleyo condition ungafuni uku-accepta ukuthi unaleyo condition. So this is where wenza ama-joke, uhleke abantu abaphila naleyo condition le ophila nayo wena yourself. Okusho ukuthi kuba nzima ukuthi uthole usizo even wena ngoba ukaka-accept condition. Ikakhulukazi ke thina abantu basemakhaya kukhona lento ukuthi kuvele kuthiwa hayi uthakathiwe usibanibani nina ke njengabantu besayensi nenithini impela ukuthi abantu bagqugquzele phethe abeze kunina phambili kungabe sekugijinyiswa into ukuthi hayi lo uthakathiwe wequmeko uyabona nje ithini into kuyini niwo society. I think ngizoqhubeka la u-MEC agcine khona ukuthi siyasebenzisana. Absolutely. But kwesinye isikhathi seke sithi ingane ayiphuthunyiswe iyobona odokotela kuqala kuze ithole i-diagnosis, ithole i-treatment. Kubese emva kwalokho ke sekungabheka ukuthi akhona yini amanye ama-avenues angasetshenziswa as indlela yokulenda.
yokutreata leyo condition. So i-problem esiba nayo ukuthi njengoba ngisho ukuthi i-affecta i-concentration, i-attention kwingane eklasini. Isikhathi esiningi ingane ifika ise-high school. Oh yes. Ingakwazi ukubhala, not because ayinayo potential, but ayikwazanga ukugraspa ama-basic concepts esikoleni because bengakwazi ukulalela uthisha. Sekulate noma sesimdiagnose umuntu sekulate obakasakwazi ukubuyela back ayofunda lezi zinto angayifundanga esesemncane. Ngenxa yesikhathi ngizokucela nje ngeminute elilodwa ukwazi ukungigoqa ethi la eMgungundlovu district ngoba siyazi ukuthi u-based la eMgungundlovu district makuthiwa kune message obungafisa ngempela ukuyidlulisela emakhaya ngokuthinta yona lento esikhuluma ngayo noma yona ke mental health ibingathini? Okay. So i-message engingathanda ukuyidlulisa kakhulu especially kubazali abalalela ukuthi if uthisha ke wa-identifya ukuthi ingane ingenzeka ibe nama symptoms e-ADHD, kubalekile ukuthi isheshe ithole usizo i-diagnosewe ngoba zikhona indlela zokuyitreat. Ikhona i-medication siyakwazi futhi ukuyibona as ama-psychologist isizakala ingane ukuze izokwazi ukufunda iziqede esikoleni. Absolutely. Singagcini siba nabantu abadala abangadiagnosewanga ezingane abagcina beba nama-issues as adults. Ayike ngqongqoshe uyizwe kahle kakhulu nginiphindele leli gama okugcina nci sengilivalelisa. Attention deficit hyperactivity disorder, ADHD. Ngiyathemba ukuthi nizwile bakwethu sibonge kakhulu ke ezuma msholozi ukuthi uze ngaphambili uzosinabisela indaba enhle kangaka. Njengamanje sosongejubane ke manje selapha le ensizweni le ekhulumisa into ye-nutrition. Yabona ke inyanga le sikhuluma nangento ethinta i-nutrition ke manje kunalabantu ekuthiwa ama-dietitian. Akwandele baningi ukuthi uthola umfana osemncane uyi-dietitian. Into engangiyitshela ukuthi into eyishawa nje abantu abona sebethe ukukhula futhi ke mayizokutshela usuke lokushini uvela unga-understand kakhulu ukuthi nini manje kwamasho sesikhuluma indaba ye-dietitian. Kodwa nje ukuthi siyayidinga nathi i-dietitian. Usazosho phela uzosihlebela nje uzosihlebela. Cha siyabonga ngqongqoshe nangumfowethu ulwazi nzama i-clinical dietitian yethu ula iminyaka kodwa ngimnike nayo ithuba asibengelele asithethe ubani usuka kuphi. Sanibonani MEC no Abuntokozo. Igama lami ngulwazi wakanzama. Ngiyi-clinical dietitian. But manje I'm in private practice. I used to work eMbongolwane Hospital. Yes. Okay. No indaba ezimnandi ke lezo awusiqoqeleke mntaka babuthi ke lo mkhakha uba i-clinical nutrition le umkhakha othinta ini? Clinical bani? Manje nutritionist na phela lezi zinto kuzothini manje? Clinical nutrition. Correct nje. Umkhakha othinta ini? No, kuqala nje kuqala ngicorrecte leyo i-clinical nutritionist. No. Khona i-clinical dietitian bese uba khona i-nutritionist. Oh. Yes, so those are two different things. Okay. So uma ngibiza nge-nutritionist like ubiza umuntu oprofessor ngodokotela. But ngiyakwehlisa kakhulu. Ngiyaxolisa mfowethu. But ke i-nutritionist yenza ingxenye. Okay. Yenziwa i-dietitian. Absolutely. So i-dietitian is more equipped than i-nutritionist. Usuvelwa uphendula lo mbuzo wami ukuthi yini umehluko phakathi kwakho kokubili. Akujwayelekile ukuthi ubona abantu abamnyama ke beyenza umsebenzi ofana nalo. Kodwa siyakubona nosemusha futhi umuntu nje walapha elokushini ngiyazi ukuthi awubuye ubathi kancane ngombese lapha elokushini. But yini yakugcina ikugqugquzela ukuthi uthathe lo mkhakha? Ukufunda angithi mina ngangingane ethandayo ukuthi gogo mayifunda iphepha bese ngiyalithatha iphepha ngifunde ukuthi hawu ubhale ukuthi esimene esukuthi babulawa indlala. So ngalo ngicabanga ukuthi yini engasiza abantu ezothinta nje ukudla abantu bafundiseke ukuthi what to eat ngoba i-nutrition yona ewukey. Absolutely. Ungayithatha i-medication but uma engekho i-nutrition ngeke uze kusebenze. Khona igaba alisebenzisayo bethi i-pharmacological relationship. Okay. So kusho ukuthi ukudla ne-medication kuyasebenzisana. So mina ke I could have done medicine, I could have done something else, but I wanted into specific to food, which was dietetics. So now emphakathini I chose it because of that reason ukuthi as you see now sine severe acute malnutrition. So how do I then help? Bakithi yini kumehluko phakathi kwe leli viki leli njengoba kuyi-National Nutrition Week nina njengabantu abakulomkhakha yini enisuke nithi ngempela niyayigqugquzela kubantu? Kahle nje akumele ukuthi leli viki lifike kanye. Absolutely. Umuntu akadli kanye ngonyaka. Akumele naleli viki ukuthi lenzeka kanye ngonyaka. Futhi nangabe into esikhuluma ngayo every day.
because njoba sila nje sidlile omunye usahamba ayodla, food is part of our lives. Yokungenela masuka la. So libalekile leli sonto because ila sikhumbuza khona abantu kubalekile kubakhumbuza. It's a way of reminding people ukuthi I role ye nutrition empilweni yabo imi kanjani. And more importantly labantu laba abakuma abasemalokishini abasemakhaya, because la emadrobheni we siyashesha ukubona izinto, sinamafoni singena ku internet, but emakhaya abazi ukuthi ibona abadla the healthiest because they eat straight from the garden. But abakwazi lokho, so kufuneka thina ukuthi sizokugcwalisa lokho sibakhumbuza ukuthi how do they use what they have. But njengoba siphila ke manje siyabona ukuthi ke ukudla lokhu abanye ethu udokotela umphathi womnyango uDr Shabalala athi okungena olimini kumnandi isikhathi esiningi kusuke kuzobulala okuningi ngaphakathi. But ke what are the do's and don'ts? Iziphi lezi zinto kufanele siyigade ngempela ngento ethinta ukudla? Izinto ekumele siyigade ekudleni I used to tell nabantu engisuke ngiconsulta nabo especially abano diabetes ukuthi ayikho into ongamele uyidle health. Bese sikhuluma ukuthi yini health. But ekudleni there are three things. Kunamafutha, kunoshukela, kunosawoti. Okay. I-problem iqala lapho. So zonke nje zinophathina wazo. Usawoti, i-BP, ushukela, udiabetes, amafutha, cholesterol, izifo zenhliziyo. Kunophathina kanjalo. So kubalekile ukuthi look at the portion yaloko okudlayo. Whether usawoti kumele kube i-controlled portion. Whether ushukela control portion ngoba umuntu unento ekuthiwa ama requirement izinto ayidingayo ngaleso sikhathi. Thina ama dietitians we can calculate ukuthi how much of fat kumele wadle ngosuku. Musa wena. How much of sugar kumele udle ngosuku. Ngiyathemba uzosibalela kamfethu before uphume lapha. Saluso usibalela lapha angazi uma ngqongqosho sikufake ngqo. Uzosibalela ke masothi kungakanani ufuneka sihlale sikueda ngosuku nosuku. Amakhadi nje medical aid awabela deni. Absolutely. Hayi ubala lolo akusiyinkinga lokho. No ngiyacabanga ukuthi ke mfethu ke kunezinye ke zezinto othothi zihlasela kakhulu kubantwana njengenye nje kuthiwa i-severe acute malnutrition. Lesingisi basibhale kakhulu namhlanje. Bafuna ukungihlehlebula. But ke into enjani lena ehlasela abanjani? Hayi ngoba actually ligama ovela uthi nje usem. Usem sisho njalo izibhedlela sithi usem. Usem nani shayeka. Awuyabonga shaya mina ngento. Hayi ke awubatshele mfethu. So i-severe acute malnutrition ayiqali nje ekutheni ingane ibe deprived inekudleni or there was poor nutrition ekhaya. Iqala kumzali. Iqala ukuthi umzali yena sikhathi epregnant iyayithini i-nutritional status yakhe. Umzali iseyasho ama research ukuthi ingane umama njalo may under nutrition emncane emzimbeni uzozala ingane underweight and leyo into izo affecta ke growth yengane as ikhula. So ke bese yakhula igcina isu malnutrition. But ekhaya kusuke kuneyinkinga njengo poor breastfeeding. Ukwenzela ingane endaweni engekho clean nongenzi kahle makuthi ingane uyincelisa iformula nongayenzi kahle ibe concentrated kube no diarrhea because malnutrition qala lapha ingane izogula iphathwe i-diarrhea hayi vele imqalizo lizophela kusasa iphalaze kanti umzali akekho awe ukuthi leyo ngane is actually losing ama electrolytes nama important nutrients lawa are water soluble. So mase ingane sifike esibhedlela mase thiwa isibhedlela isithile esine rate engaka ye nutrition kanti umzalo ophuze ukuletha ingane. Manje ke kodwa ke ukusikulekelela abazali singathi bengayigwema kanjani ke leyo nto efana naleyo? Into ebalekile kuqala nje ukuthi singasebenzi in silos as dietitians. Asebenzeni nama community health caregivers. Aswachazela ukuthi ngoba nihlezi nisondelene nina nabazali nisemakhaya. How do you early detect ama signs e malnutrition? Khona sizoyivimba nje ingazi rate ibe high ngoba ingane isifike yashonela esibhedlela. So community education sangane nabazali umuntu osakhulelwe naye must form part of that. Khona ezoqamba ingane uyayibeletha uyazi ukuthi makunenkinga nje kwenzeka kanje. Absolutely. And siba educate nangezinto ezibhalwe ekhadini lomgomo. Because yonke la information ilapha by the way. Siyasho ukuthi abayazi. Into ke ningiphatha ngayo nisuke konke lento ezimnandi niba nithi izona ezinkinga ubala amafutha la into emnandi into ehlohlozisiwe wabala ushukela awuba kwethu itiye ngaphandle kwashukela wabala nosawoti awucabange sosinyama usawoti ungekho manje kodwa lezi zinto mawuyibala siye sizwe seniphakamisa nokuthi asibiliseni yini lebaleke ngokubilisa ukudla.
nakho masithi asibiliseni suke ngasho ukuthi manje umuntu akabilise nje zonke insuku. Okay. Because kune principle lethi noma umuntu kumele umfake at diet, but you must maintain a pleasure of eating. Kumele ukulangazelela ukudla. So uma usuhlezi udla into ebilisiwe njalo uzugcina ungasana ne-energy yokudla. Futhi mina phela ngicabanga nje. So eyokubilisa kahle indlela yokuthi do away from amafutha. So akusho ukuthi ukubilisa kuphela, ungayi-grill inyama without adding oil, ungayi-roaster, but make sure ukuthi nayo you remove skin ungakayipheki, because what then happens umuntu uyayipheka inyama angasi-remove isikhumba, asi-remove isiphekiwe kanti amafutha ayadissolve ekudleni. Okay. Manje-ke umuntu njengami nje engayijwayele lezi zinto nekuthiwa kubiliswa nama-veg nani ukuze-ke ulimi ugcine liyijwayele lento niyanigqugquzela ukuthini, akakwenze kanjani, yini nibasize ngayo? Ungawastima ngoba ngasho lesicaleni ngila ukuthi uma ufaka amanzi kakhulu uyawasha lawo maveji kahle kwabilisa. Uzothi usuwachitha amanzi usuchitha nombala wamaveji. Ngeke usawa-enjoy. But uma wastima they just wafaka laphaya then umoya oshisayo awastima. Wonke ama-nutrient asakhona. Noshukela wakhona, nosawoti wakhona usakhona. So uzoyizwa i-taste yashukela nekasawoti. Ukuthi mina phela ngisuke ngicabangele nje le ngakithi osuthu kwaNongoma ukuthi-ke mangithi umuntu akastime ngisuke ngithi ayenze njani. Ngoba phela ibhodo leli ngiyacabanga lento zokustima le mshini enisebenzisayo ila esilungile phela. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi ikhona nezindlela zokustima khona le emakhaya. Kunabungozi buni-ke igama lesizulu lokustima. Mina ngazi ukuguma mina kodwa-ke kusuke kuguma umuntu nabo mhlawumbe ngeke uguma ukudla kodwa-ke kunokuguma phakathi. Manje nikhuluma ngokustima ngathi nisesibhedlela thina esibhedlela sanizwe. Nikhuluma ngani ukuthi ukudla mawuzoku akusiko ukukubilisa kodwa ukusebenzisa nje umoya oshisayo ukupheka ukudla. Yazi idombolo lenziwani liyastima idombolo. So ukwenza lokho. Yeah. Bathi ukufuthisa abanye kodwa ngikuthembi lokho. Ake sithathe ngokuthi nje ayisithathe ngokuthi lento yokustima iyafika ingekho esintwini ngoba kwakungastimwa lutho. Mhlawumbe yayikhona enganikiwe igama. Lalingastimwa laluphekwa kwidombolo. Mhlawumbe yayikhona enganikiwe igama. Enganikiwe igama. But-ke usawoti oweqile ubungozi bawo buthini? Njengoba ngichaza ukuthi usawoti uhambisana no-hypertension no-BP. So ke mawudla usawoti uinvite lezo zifo lezo. Kodwa-ke nansi into ekumele eyenzeke. Let's say mhlambe you are diabetic. Okay. You are diabetic and awukho controlled and ne-diet yakho ayikho controlled. Okay. Udla usawoti. Sizo inviteka futhi kangakho. Okay. Because these diseases are three sisters. Oh yes. I-BP, diabetes, izifo zenhliziyo ziyamemana. Absolutely. Uzoze ugogethi ngifane ngiphuza amapilisi ashukela kumele ngiphuza BP. Sekuyinto ehambisanayo because ziyamemana if the other is not controlled. Ushukela-ke nawo ngiyathemba ukuthi into ethi ayicishe ifane ngoba na ushukela into ecishe ifane uhambisana no-diabetes. Ayi awusho kwakugcina mfowethu kongathi nje uyasiyala ngawo sinongqongqoshe lapho ukuthi siphume siyokwenzani manje ukuze siphile insuku eziningi ngoba lento mangiyibuka ngathi ngokuphila isikhathi eside ukuze siphile isikhathi eside-ke kuyomele senze njani? Uyasaba. Hayi ekuthi akukhulula ukukhuluma ngomzimba womuntu omdala. Asimkhiphe kungqongqoshe kulento nami ngiyikhiphe ngoba imina omdala awukhulumeke nje nomphakathi lapha emakhaya uthi-ke cha nayi-ke indaba umlayezo ongadlulisi ukuthi umuntu abe nomzimba o-ideal. Yeah. So kumalekile ukuthi ucheck i-BMI yakho from time to time. Normal BMI 19 to 24. Okay. So umuntu useyicheckela-ke edwa eceleni-ke. Yeah. Sengingekho. I-BMI yini yona leyo? I-BMI body max index. Okay. Lesebenzisa khona i-weight ne-height yakho ukuthi is it relative? Kuyahambisana. Umuntu omude kangaka kumele abe ngakanani? Kumele ikhambisane. Okay. Hayi. Manje ulwazi ukhuluma isingisi ngempela. Uyamuzwa? Ufuna asichazele ulwazi ukuthi nawe umuntu nomuntu umumude kunomzimba othile. Yes. Absolutely. Manje-ke umumude njengami bese uba nomzimba onjengami akuvamile ukuhambisana. Yeah. That's why ngithi ngifuna kade saba ukusho lokho-ke so kufuna ngehle manje kuzobe ngathi ubufuna ukuncoma noma ububhidliza akazi uhlala kanjani. Kubalulekile ngicabanga ukuthi lokho kufuna abantu bakithi bakwazi ukuthi ukuze siphile sidle ukudla okunempilo nathi siphile impilo ezinde imizimba yethu kufuna ihambisane. Uma ungemude kakhulu
nomzimba wakho awungabi mkhulu kakhulu ufuna uhambisane ne-height yakho noma umude futhi awudingi ukuthi ube nomzimba omkhulu kakhulu because kwalokho kuya-affecta indlela ophila ngayo. But esikwazi ukuyicontrola, so esikwazi ukuyicontrola asikwazi ukucontrola i-height. Okay. I-height yakho ya, but i-weight ungayicontrola. I-height yona you can play around. Kodwa singalinqamula ikhanda mfowethu sibe joke kuba i-height ibe right. No bakwethu isikhathi sihlale singekho ngakuthina kuthi kusemnandi bese kufuna sivalise ngqongqoshe sicela usivalele uhlelo. Siyabonga kakhulu Ntokozo, siyabonga kubo bonke akade bebe nathi namhlanje. Ngicabanga ukuthi sifundile okukhulu njengoba bengike ngasho nasekuqaleni siyafisa ukuthi umphakathi usitshele ama-messages noma usithumelele izinto abafisa sixoxe ngazo nathi sinazo ezethu kodwa nokuqhamuka emphakathini siyakwamukela kakhulu. Kulelo hlelo kazivalelisi sithi kulungile ke bye.